Jehova onamandla Nkosi yamakhosi, Moya ongcwele, Moya wenkazimulo, uNkulunkulu ekuphila ndlela ezomhlaba. Nase isichelo Nkosi yamakhosi amagumbini omhlaba. Siyawuvika Nkosi yamakhosi. Bonke ongcwele uNkulunkulu ekuphila benze indlela ezomhlaba. Kuyobela kubona Nkosi yamakhosi. Siyawuvula imisebenzi, sivula inhlanhla Moya ongcwele. Kuvikeleke imizi Nkosi yamakhosi. Dabuka ibopho Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu ekuphila siphele emadlozini sesidalweni ukuba senze umusa, senze amandla. Zonke izimpi siyayinqoba Nkosi yamakhosi. Nasesichele sinamandla njengamanje sikhandiwe Nkosi yamakhosi uNkulunkulu kuphela sihlanganiswa. Iwenze kwenzakala Nkosi yamakhosi. Kuyovuleka amabhizinisi, kuvuleka amathenda, kuvuleka imali kwabanye abantu. Esebageza ngaso. Nale nduku enamandla Nkosi yamakhosi. uNkulunkulu ephila. Iyawugeza, iyawufutha, bese iyagoroba, bese iyachela wonke umuzi. Sekwenzeka imali. uNkulunkulu ekuphila egameni lakho. Amen. Mbukelo khona lapha ekhaya. Akusiko ngokudinga ukukhulekelwa. La ekhaya doors are open. Lungisa imali yakho ingeka 1350 1.350 ngizokusiza ngibukele khona ekhaya. Uthole into enamandla ezokwazi ukuba ngikezi thenga ukuthi nokuthi nokuthi ukupheke lapha ekhaya kubile. Chele wonke umuzi. Sengikunika lento ezalapha ekhaya. Chele wonke umuzi. Bese uyageza. Waphalaza. Bese uyakhuluma. Anebhizinisi kodwa bephatha ibhizinisi lakho. Chela umuzi wakho. Emveni kwalokho khona into ozoyibona ekhaya lakho. Khona into ezokwenzeka. Sozeka imali. Phakame yonke into. Nawe uyombuza ukuthi ngabe ngikwenzeleni emhlabeni. Yini emihlanganisile. Bawuthi uthwele ungathwalanga. Ngayinduku engikwenzele yona. Induku yachela lena mbona khona ekhaya. Iyachela, iyafutha, iyageza, uyakhuluma lonke icele. Uzothenga nje lokho, uthenge lokho, uthenge lokho. Uhlanganisa bese kuyabila, bese uyakhuluma ukuthi ufuna kwenzakaleni. Walla wasala. Impilo ngibona khona iyahanjelwa. Impilo yasukunyelwa. 1350 1.350 nawudinga usizo lento le elapha kwami njengamanje. Ngizwa ngawe nawe lesengikunikile ukuthi yenzani yenzeni uyotshela abanye kungasho mina. UDlamini lo umthandazi impilo ehanjelwa kanza kwethu. Uthi ukhuleka uthandaza akwenzeki ngemlingo sukuma phansi iyakhokhwa ke futhi iyabhadelwa ayikho into yamahhala. Ngiyathokoza magumbini omhlaba. Selichela ikhala lakho silibethe senze konke ujabule nawe. Kuvuleke amaphupho, kuvuleke kwasani. God bless you. Thokoza.